Woza. Ngeke. Lalela. Yabona la kusekhaya, ne? Nansi endle siya kuyo. Ya, le yandlu-ke kunekamera namphakathi. So bese singene khona, wena ulo wami. Before son, ngifuna wazi ukuthi masingena lapha angeze kwenzakale lutho. Hawu, sengitheni. Hey, ngifuna wazi ukuthi nje unga-expect lutho nje. Ungalokuthi nje zami ukuthi mhlawumbe khonto ezokwenzakala. Hayibo, awungeke ngendaba singene ngaphakathi. Kanti asangithembi. Boss. Hawu. Hayi. Ungangena. Uzongena kulela kamera leli live. Ya ngiyenza manje. Ish. Kodwa bakithi. Umuntu ufuna ukungenzani? Sengaze ngincishe ngempela size wafika. Angayenzi lento leyo. Yazi uzongihlaza lo muntu walento ayenzayo emagengeni. Ayikho lento engizoyithandazela bafethu. Unkulunkulu akayingeni iziteji. Angizami ukusebenzisa amandla ami. Hawu. Wa. Wahlala kuleso situlo umbhedo ongaka. Wazi uhlala ngapha. Ngibona ngathi ngathi mangihleli la right. Yebo. Kushaya lokho. Ungenza nje uzohlala sihlale ayikho inkinga. Angiboni ukuthi kungabe yini lesaba. Ngithini right. Oh ngakhumbula. Engathi endlini enkulu bebecela ukuboleka isitulo manje ngathi angazi kune meeting lapho kunabantu abafikile. Nje bacela ukusebenzisa isitulo ngathi ziyashoda ngale. Oh, kulungile ungasithatha mina ngizoma. Kodwa ngizi imbhedeni. No. Yazi ngizokwenza njani ngizobazima. Ongcono bevele isebenzisa amacansi ngoba ngazi basifuna isitulo sami. Kube mhlanje. Okay. Manje amahlo shuthi vele awazi uthuzeleni la. Usho ukuthi ngizowuza umthetho wakho. Ngcono uhamba. No ungahambi, okay. Ngiyaxolisa ngizozama ukuyiphatha kahle. Ngiyabona. Ngiyabuya khona manje. Ish. Yabona impela mina angazi lento le. Ngafuna ukuthi inkinga ke. Ish. Asengifuna ukubuza kuwe. Hello. Hey, right kabe yami. Ngiyaphila mfuthu njani? Hey, kukancane mani. Ya. Hey, wephuzelihle lapha ngigaxele kabe yami lapha ungisize phela. Ya mfuthu kwenze njani? Hey. Kunomuntu lapha ethu ongivakashela ula endlini nje ula ngaphakathi yabo. Oh ya. Ayifana iyanqaba neqhuma layo. Hey. Ayanqaba neqhuma layo. Fana sengiphelelwe yonke amacebo ukuthi ngenze kanjani mfethu ayingeke yala. Ayiyala. Ngingale. Kodwa phela kulula bafu. Awu ngenze njani mfethu angiphi icebo mfethu sesengidlulelile. Kulula ngempela. Ayithini. Awenza kanje. Ya ne. Phela ngisaxoxeli ngiqala ukujola ngisase primary. Enye intombazane engangiyithanda ngibambela ishindu esikoleni ngicabanga. Ngibambele induku. Ngibambele induku. Hawu noma wena khona umuntu obambela umuntu induku. Ngeke ukholwe yazi lapho ngangisameshela ngicabanga. Thema ngabe sengise high school yeso. Mangabe ngifika high school ngizofunda u grade 8. Lo muntu lo eprimary avela bhala incwadi. Awusabhala incwadi avela bhala incwadi ngebhadi ivele iqathake eklasini. Iqatha phansi. Abafana bevele beyicoshe beyifunde ema toilet
bavele beyise staff room cabanga. Staff room. Wena usa high school njalo? High school. Intombi kuphi? Ise primary. Hayi man. Ngiyakutshela lalelali. Hey, kade angibuzanga elangeni. Avela suku umyiswayo. Uclass teacher eze ngapha. Kusho ukuthi wayebajwayele la high school avela afike yezo. Ngithi ngeperiod esibili, ngithi ngisafunda, ngizwa nje kuthiwa umzo uyafuneka eadmin. Hayibo, eadmin. Safika uthisha wase primary. Ufika ngemoto wenzani uganga? Hayibo wena. Hey, uyazi kwenzakalani? Kwenzakalani? Ngiyabuya. Awukwazi kwenzakalani? Cha ngiyabuya ngisafuna ukubabheka ngalo ukuthi. Lutho man. Kwase kwenzala? Yazi njalo bengifuna ukuthi bengizamele uDrake ngala nayo. Man, awuma ngoDrake. Efika kwase kwenza? Bana ayichazeleke lento. Sithema besifike eprimary lezo. Singena nje eprimary. Hayi masingena twinangu nomfana lo wayese high school. Awucabanga umfana wase high school. Ingane ese primary. Hey. Angifuni ukuthi yabo uqhamuza umculo. Ngifuna ukuzwa ukuthi wafika wasebenzani lo thisha wase primary. Oh, ifika le high school. Hey, ngicalile nxese. Okay, mana ngiqale kanje. Yini? Nokamnandi. Indaba uqola ngani? Hayibo, enye. Lalela, enye into enginothesile nezandla zakho nje. Azifresh. We, ngathi uhlala phesha kwezilwandle. Indaba ucoba ngani? Enye product nje ngithenga egoli. Ngempela? Iyakuthanda yazi izandla ziyafana nobuso, awufana amantombazana la emakhaya. La. Ngiyakutshela. Ungakusawachaza kakhulu. Okay. Usufuna ukuthini uthi la jabayo? Lutho ngisho. Oh. Ayicha kodwa akangeke ngiyavuma. Awusona ngaphala kangaka yini udlano na wedwa. Wajika Andi. Hayi bolutho. Ngempela. Manje shaba isikaleni. Oh. Ayuzokhola. Hayi. Nama, dideka ngisho isikali. Dideka ngisho isikali. Namanga wena. Yazi ngesikala uthi ngibuthi ngakwazi. Ngawukhumbula lawo. Ngizokhumbula bese ngiyabalela. Cha ngisho kanjalo. Usungijaha. Yabona ngasho. Ngakutshela ngathi wena yenza ngithoba. Apha mangani, yinja le. Yakhumbula ufunga uthi wena ngeke uzongiqoma. Yebo manje uthi ukuphi? Hey, bana wami. Kodwa sana. Uyangibalela? Cha. Indaba manje usukhuluma. Hayi ahlale khona letho yakho. Ya. No. Hawu. Amahle. Hawu, kahle yini nakwazi phela. Hawu. Amahle. Mana ngifuna sikhulume le ndaba le. Mana amahle ngisakhuluma nje. Amahle. Mana. Hayibo. Hey uyangihlaza ke lo muntu lo. Hey. Iwaza ngibukisa ngezwe ke lo muntu lo. Hawu. Ish. Hey, baf. Hola baba. Sambani. Hey, kuyabheda ndoda lapha. Khona ngingalunganga yini? Akulungi ndoda ish. Yini manje sekwenzeka mthetho yangalise namanje? Ndoda ngiye kuqala umcimbi ongakaqala ndoda ish.